Abantu abaningi abawuvali umlomo ezinkundleni zokuxhumana ngohlobo lwemali yamaphepha ethe yathulwa kuleli. Mbukelo lethu kuhle Ndlala TV sikwamukele futhi. Kanti besihamba phambili zithi imibono ezinkundleni zokuxhumana ngodaba lwemali yamaphepha ethe yathulwa kuleli. Baningi abasha bakuthandayo, abanye babo bakhala ngokuthi ngathi isizele zonke izilwane zisukumile kuyona, babodwa bathi ngathi amathikithi ejoyous celebration, and abantu abaningi bathi kusazothatha isikhathi ukuthi lolu hlobo lemali esebelithulelwe lapha eNingizimu Afrika lujwayeleke bekungcono le ndala. Babodwa bakhala ngokuthi umuntu oweyenza wehlulekile. Kodwa ngiyabona lo bekhaya obedesign imali kulonyaka ayihlulekile bafana. Ungathi nje imali yale ngaphandle la engaziwa futhi ungathi nje idwetshiwe le mali. Hey, ilwane isukumile kulonyaka inamankonyane bafowethu bukani. Zinamankonyane. Hayi. Nayi inyathi siyaziyo thina inyathelele, nayi inyathi siyaziyo. Lesimile manje. Abanye osomabhizinisi bakhala ngokuthi basazocindezeleka ngoba kusazoba likhuni kunokuthi kwehlukaniseke phakathi kwalolu hlobo lemali entsha nalolo luyifake obekade lukhona kulelizwe. Ibhange lombuso lethulele imali yohlweza nephepha entsha ebonisa ezokuphepha zesimanje kanye nokwakheka okwehlukile. We have got a monopoly not just to print the money and mint the coins. We are also the only ones with the authority to destroy the notes. Le mali entsha ibabhekele nabangaboni kanti uthe ukuguquka umbala wayo. Ukugcina kwezilwane ezinhlanu eziyigugu kuleli kumqoka futhi kuzoqinisekisa nobuqotho berandi. The improvements in the security features. Mbukelo lethu kuhle Ndlala TV sikwamukele futhi izo lesi siqeshana sendaba besikuphathele zona. Siyacela ungakhohlwa ukusubscribe